Ikhona le ngoma engiyithandayo mase kushubile. Ethi yona, "Oh, lempi yanamhlanje hayi ngangabafana ifuna abantu abadala." Oh, lempi yanamhlanje abafana ifuna abantu abadala. Oh, na lempi yanamhlanje abafana ifuna abantu abadala. Abafana lempi yanamhlanje abafana ifuna abantu abadala manje. Abafana lempi yanamhlanje ngizokhumbula ukuthi ngolwesibili kuthiwa siyaphi eBloemfontein. So njengamanje asishintsheni sithi wenzeni umkhonto khawuphendule wenolala ipropaganda. Wenzeni umkhonto khawuphendule wenolala ipropaganda. Siyabonga kakhulu. Amandla phakama ngamalala phakama amandla. Viva mkhonto viva. Sizocela njengamanje nibe nilungisa imibuzo. Ubaba uthi ucela mayisukuma asukume yonke ipain yenu ese awe ngayo. Namhlanje ngifuna izinyanga, ngifuna abathandazi abazothi inhliziyo zethu nogedla nezinduna namakhosi ziyakhala zigcwele inyembezi. Mina ngake ngalapha umuntu
ngamnika incwadi wajikiswa mina ngeCovid isigodlo sami ke kwathiwa ngivale ngingalaphi ngike ngafuna ukuzama nami ngembiza yami bangivala njengamanje uma unombuzo ngicela ulungise kodwa before siye lapho ngizocela uqale ngiphakamise ubaba induna ekhona la uMkhize izobingelela ngicela nje uthathe baba uMkhize Khabazela uthathe nje 3 minutes ubingelele umukele ubaba mangiqeda lapho ngicela ukuthatha izandla zezangoma amakhosi induna inyanga abathandazi abathi sinembuzo angifuni lembuzo entshwala ukusibuza wena egroupini namhlanje nangu ubaba as long ungamthuki as long ungamethesi icala kodwa namhlanje ufuna noma kuthiwa umuphi lo mbuzo buza yena baba uKhabazela sondela ngaphambili uze ubingelele sondela